Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Osibuzile namuhla, osibuze ngokudutshulwa. Kade-ke abantu babeyibuza le nto. Abanye bebuza ukudubula kodwa bebuza ngey'ndlela ey'hlukahlukene. So ngithi ake ngizoyicacisa noma ngizoyichaza. Ekuqedeni kwakho ukulalela ividiyo, uma wukuthi udinga usizo ngey'washo noma imithi, ungasicela inombolo yakhe ugogo okanye udinga ukuhlola, ungasicela inamba yakhe umkhulu ukuze sizokwazi ukuthi-ke sikunikeze usizo oludingayo. Okanye ufuna eyamaphupho uyasi-inbox-a uyicele. Ukuphupha udutshulwa okanye ukuphupha ngokudutshulwa. Lelo phupho-ke alikho lihle siyazi nje ukuthi ngokwemvelo ngokujwayelekile ukudutshulwa-ke vele akekho okufisayo, akekho okuthandayo, akekho okuhayela ngisho ukukwenza ngoba kuyingozi kakhulu kungakufaka ngisho enkingeni. Okusho ukuthi-ke uma ukuphupha kunomuntu okugadlayo ngemithi emibi. Kunemithi esetshenziswayo engalungile okungenzeka ukuthi bakusebenzisela yona. Okwakho ukuthi usukume uy'lwele njengoba ngishilo ukuthi iy'namba lezi siyakwazi ukuyi-provide-a ukuthi usukume uthole usizo. Omunye umuntu-ke ethi uyakuphupha-ke edutshulwa athole ukuthi ulokhu ephupha iy'nsuku y'landelana ephupha kodwa kube ukuthi akasukumi enze lokhu okumele ekwenze. Umuntu uma sekuchazelile iphupho la, kumele wenze njengoba kushiwo ngoba siyakuchazela sikutshele ukuthi uzoyi-solve-a kanjani le nkinga. Ngoba uma uzohlala yingakho hlampe ubona sengathi kuyaqhubeka kuqhubeka uthole ukuthi usugcine usuphupha amakhulu kakhulu abhedayo ngoba nakho akulungile lokho. Yebo, isibonakaliso but akulungile akukho kuhle. Kumele nje ukusukumele usheshe uy'vimbe izitha ngoba kunezitha la ngaphandle. Uyakwazi ukusi-inbox ucele inamba lapha ku-Facebook and TikTok. Silandele yonke indawo, subscribe nisale kahle.